Izinsuku ezinkulu kakhulu zemisebenzi emihle, izinsuku eziyishumi zokuqala zikaDhul-Hijjah. Izinsuku eziyishumi zokuqala zikaDhul-Hijjah ziphakathi kwezinsuku ezithandwa kakhulu ngu-Allah. Wonke umsebenzi wokukhonza kulezi zinsuku unomvuzo omkhulu. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Yabekwa u-Ibn Abbas uNkulunkulu athokoze ngayo ukuthi isithunywa sikaNkulunkulu sathi, azikho izinsuku lapho imisebenzi elungile ithandwa khona kakhulu ngu-Allah kunalezi nsuku. Babuza, ngisho nejihad endleleni ka-Allah? Waphendula umprofethi wathi, ngisho nejihad endleleni ka-Allah, ngaphandle kwendoda eyaphuma nokuphila kwayo nengcebo yayo yabe isibuya ingenalutho.